Wakwangisiza Nkosi, wangenza lenhliziyo yami eshelela njenge smoothies. Angikhohlakele. Yey, ake niyeke umona. Yeka nje umona nje. Uyohamba uyiqede inyanga takwethu. Luthe mina ngithakathiwe, izinto zami imile. Zimiswe ile nhliziyo yakho engcolile, ukungcola kulanga phakathi kuwe. Iy'ngane njengoba athathiwe nje zethe iphase kahle emavasithi usethi o ingane yantombi eningi ngeke nje iziphase into ezobuya le into ezofeyila umona nangu usikhumbuzo la ngenhla uthenga imoto entsha takwethu uthi o moto esikweleti into abazobuya bezoyithatha le ingane kamakhelwane takwethu eyiqhamukela nengubo yayo yesami iveze icleavage uthi yazi ngabe le ngubo yinhle kakhulu ngabe ifakwe yimina usho lapho takwethu makade bemqethula namabele akho phaca. Hayi ake siye kumona webakithi. Ake siphume kulabangani abayitshela nje ukuthi izinto ezinhle zifanele bona bodwa. Weta kwethu ingane yabantu takwethu iyacelwa izoshada uthi oh lo mfana lo ngoba ephuza kanje into ezophela endleleni ngeke azamshade. Ake siyeke umona. Hayi wetakwethu indaba ilapha ngaphakathi sikhohlakele sinomona. Hey wakwangisiza lo bhuti ohlala la upstairs. Ah ake siyeke umona. Uthola ipromotion ingane yomfazi. Hawu vele bekufanele ethole lo promotion engane ulale nosibani bani. Hawu webakithi kanti kuyoba nini? Lapha kunento enhle khona nina nifuna ukubona iphutha, nifuna ukubona okubi. Ake si accept nje. Si appreciate nje. Siyontombeni ngingidwebe ishiya la mntakwethu hambe we street ngiyimisela. Nithe kodwa namhlanje ntombeni ngathi ulenzela mnyama kakhulu. Lapho wena ukwazi ngisho ukubhala udwi kwakuthiwa esikoleni underline date and time wahluleka uhlula ngisho ukubhala uMcDonald udwi nje phela kodwa uzobona iphutha kumina. Ake siyeke umona. Yabona umona uyibona nje impilo yakho ingaqhubeki ingayindawo awunamuva awunaphambili yile nhliziyo yakho engcolile unomona uzibandakanye nabangani abangasile phuma kubangani abangasile ungene kubangani abanephupho elilodwa elifana nelakho uyeyibona indaba takwethu thina yabona njengoba siqethukile nje takwethu simise lezi inkomo zethu ubheka izulu ingoba umona asinawo yeka umona ewu Jesu.